Asibingelele kubo bonke abantu abasemgwaqeni ngaleso sikhathi, emarenkeni, emajele, ey'bhedlela, emasaluni, kuma-Uber, sanibonani. Bonke nje abavulela ivolume yoKhozi FM, ngabe ubheke emshadweni ngaleso sikhathi, ngabe siyawushayazi ubekile ememulweni ngaleso sikhathi, uyavunula ngaleso sikhathi. Sawubona, sekubingelela nawo ngenhla kwagogo, ngabe uyaphalaza ufaka isikhindi esincane ngaleso sikhathi. Sawubona nawe, ukhozi olumaphikophiko selingenile. Siyafinyelela nakulezo ndawo engafinyeleli kulo ithawula. Siyakhuleka esigodlweni esikhulu kwakhangela amankelngane. Hlanga lomhlabathi, siyakhuleka endlunkulu igodlo zonke, indlovukazi zonke zesila ubhejane phuma esiqiwini. Siyakhuleka nje kubo bonke nje abathandi balolu limi esisakaza ngalo namhlanje. Siyakhuleka nje indlunkulu yonkana. Sazike ukuthi izolo bekuwumkhosi wesilo sakwaDukuza, bekuwumkhosi weLembe. Siyakhuleka, siyabonga kakhulu nje nangomsebenzi owenziwe ke indlunkulu, abantwana basendlunkulu, isizwe sonke sakaZulu, amabutho, zinduna, amakhosi ebekhona laphana ke emkhosini weLembe. Siyathobeka kakhulu nje, sithi bayede, sithi siyakhuleka kini nina bakanodume ehlezi kaMenzi. Siyakhuleka nina boteku babafazi banomgabhe bebetekula behlezi emlovini, bethi ushaka bonkosi kanti lapha ezakunethezeka khona. Siyakhuleka nina umlilo othatha oshisa ubuhanguhangu, waye kwasha ikhova zasedlebe, kwaye kwasha nezasemabedlane. Siyakhuleka nabashange sawuthi ushaka ngoba ushaka kwakuyinkosi yasemachobeni. Siyakhuleka nje kini nonke nina benkashana kaMenzi yaphuza umlanza kameva. Siyakhuleka kini nina beqasa likawasa. Siyakhuleka kini nabatholela mswelela nyesaliguqile. Siyakhuleka kini nabesiziba sinzonzo sinzonzo bele siminzisa umtetho uyageza wewashona nangesicoco. Khuleka nalo ithole likamvundlani wasokhabeni qamu kwabada belungu. Khuleka kanje ngabe ibuza ukuthi inkosi ingaphi, ubuzo umashiqelo wamhlophe abelungu, yabuza umlimodo wamhlophe abelungu, bathi inkosini lengangabasotshe eguqile. Khuleka kwamfishane ngubo zenyathelana kwambiza zokubapheka zokubathulula phansi obuko limehlo amancane olabuka inhlangu yafo kwamfosibhebedlana vokudla amadoda. Khuleka nangu umzulu amagwazi ucaca umlungu umhle ngesonto abantu mzosobuka sike sabuka kumsele nganisa abantu ukuhebhuka. Khuleka nangu umahlobo walingane wela kumaqoqo nxisa amacebe ekhulu kuba siyakhuluma ngabe siyakusho ezikubona ukushona kwelanga. Kukhuleka nangu usawuhawu sezulu edume kabi ladumela ithatha igwili kwasinda bona abafokazana umshayi wedushaza oluphose esitokisini kazi washimana uyibika kimi nje bapho ubhukude nabangani ngiqhoshe ngifile nje zakithi ziyasengwa isengwa amahafu hafu itiyela elibheke ebhukhanana ufowayi injini enkulu ulova loyishaya iphasenja unhlamvu zamdela konkwalinzayi zakhetha ukudla ishebe ebhuthini unonjindwa lozondla kahle ngoba uzondla ngemali yakhe shona kahle wena thani hoha.